futhi. Oh, kuyobe kwenziwana lapha. Ngoba phela kusekhaya kithi lapha mina nginelungelo lokuba noma kuphi. Ngiyabangena ey'nqeni zakho noma wena ungene kwezami. Oh. Sifake uVaseline kuqala. Manje awusho wendoda ngoba nje ungangazi mina ungakazi ungibone ngingayiphili ungilinde nje ngikhulume ngoba nelungelo lokuthi ngikhulume nje obufonele efonini yami. Njengoba ungangazi nje ungangazi kodwa uyakwazi ukungicabangela ukuthi kungenzeka ngibe nonkosikazi. So ikhona into ethi njengoba uyindoda uzwakala ukuthi uyindoda uze kimi uzokhuluma lento oyikhulumayo usebenzise lamagama owasebenzisayo ubona ukuthi kuyinto ekahle wena leyo ke kumuntu ongamazi. No, abantu abanamakhosikazi abaningi babo vele bayi. Mana ke ngikhuluma ngami la ngicela ungiyeke angisiba abantu abaningi mina ngumuntu oyedwa mina. Sewuneyinsuku ufona ukhuluma lo msangano wakho ngicela ukubuza ukuthi nje uma ungibheka nje wena ubona ukuthi mina lento oyikhulumayo ingifanele uyayazi into okuthiwa inhlonipho empilweni ukuthi yini. No, alikicala mangikuthanda nanguthanda. Yeah, so uma ngabe ke uthi uyangithanda njengoba ngiyindoda nje nginomfazi ngikutshela ukuthi nginomfazi nginabafazi empeleni. So ke ubona ukuthi wena kufanele nokuqhubeke nokukhuluma lokhu okukhulumayo. Yes, ngoba nami ngingaba unkosikazi wakho. So wena ungaba unkosikazi wami nje kuyindoda nje. Uyaqala ukubuza ngabantu abagay. No, ngibuza akuyeke lokho musu uchaza umuntu ngibuza wena nje njoba uyindoda nje ungaba unkosikazi wami. Yes, ngiyindoda. Unawo amabele? Yes, nginawo. Unaso isibumbu? Nginezinqa. Unaso no isibumbu nezinqa izinto ezimbili ezihlukene unaso nisibumbu? Anginaso kodwa imbobo. Okay, mana ke uyayizala yini ingane? Ngingayizala. Ungayizala ingane? Yes. Uyizale ngezinqa? No, sizothola umuntu asithole ingane. Uyazi ukuthi lento yena ake niyiyeke. Asihluphi thina maku ukuthi awuyithandi abantu besifazane. Bakhona abantu besilisa abafana nawe. Ningabosukela abantu abafana nathi nibakhulumise lento eniyikhulumayo ngoba okokuqala kungangihloniphi ukuviolate ilungelo lami njengomuntu kuphinde futhi kube ukungehlisa isithunzi ngoba inamba yami la ku social media mina ngiyifakela ngizinto ezifana nalezi. Angiyithandi leyo nto ngicela ukuthi uyiyeke usunesikhathi uyenza angiyithandi. Ngicela ukuthi uyiyeke ugcine namhlanje ngoba uma ungakholwa ungayitshela wena ukuthi ngeke uzutholakala ungatholakala kalula kabi. Mina ngakuthola within 30 seconds kusuka manje ukuthi ubani ukuphi nendawo bese ngiyaxabana nawe ngoba lokho okwenzayo ngikuthandi. Yes, phela ngitshela manje ukuthi wena. No, angaze nje uma ukuthi ulandela uFacebook wami ayikho into engake ngakhuluma ngayo ephathelene nomuntu owesilisa othanda nabantu besifazane ukuthi ngiyayithanda ayikho ngisho yodwa into esho lapho. Bayafihla bani? Bayafihla. Okay, so mina ungibuka nje mina nje ungibuka nje ubona ukuthi khona kuthiwa into iyafihlwa khona into engafana nokuthi mina ngathiwa ngalalwa umuntu wesilisa noma mina ngilala nomuntu wesilisa. No, mina ngiyena umuntu wesilisa angigay. Angiyona igay mina baba. Angiyona igay ke mina. Ngicabanga ukuthi uyagcina ke namhlanje ukungifonela. Okay, ngiyaxolisa. Yeah, ngiyabonga.